Babukela bakhona ekhaya okukhulumako umthandazi uDlamini. Esikhathini samanje kunzima. Uma wenza umsebenzi ekhaya kini noma kwakho, angeke uze uphumele umsebenzi loyo uma amadlozi angaphandle. Kanjani ke? Kunabantu abangasekho emhlabeni lesebendlula. Babuyise kucala bangene kuphi ekhaya emabaleni. Uzokwazi noma ushada, noma wenza umsebenzi wokubonga imoto, noma wenza ini ongayenza, because uzoba nembuzo othi lo muntu oba ngumsindo lapha ekhaya lethu ungubani, wenzela abantu thina singaphandle. Kubukela lokho babukela bakhona emakhaya. Phinde futhi kuhle ukuthi ube sephutheni entweni yakho, kuhle basephutheni emzini wakho, hayi emzini wabantu. Kuhle basephutheni esikweni lakho, hayi emasikweni abantu. Uthosa senkingeni ukuthi uzondele emasiko amandiya, uzocosa uthini emadlozini because awazi amandiya aphahlathini. But uma ngabe uthola ukuthi la ukhonza khona kusayona uyiJericho, uyini, lapho ube nephutha khona and ube nephutha esintwini sakho, hayi esintwini sabezinye ngathi samanye amazwe. Njengami nje besephutheni uthola ukuthi ngenze inkinga emadlozini, sekufuna ngishweleze, ngizawukhola ukushweleza just because ngiyazi uma ushweleza emadlozini ushweleza kanjani. Kuba ngisitho sethu mina. Abantu abaningi sibangene kwezinye inkonzo bangene kuso, inkonzo bangene kuzo bathatha yini udumo. Umbukelo khona ekhaya, zama ukuqina ube strong enkozweni yakho nasemasikweni akini, ungakhishwa ngomunye umuntu esikweni lakini noma ngendlela ekhuliswa ngayo ekhaya kini. But idlozi uma lifuna ukukushaya ke likushaye namhlanje, ngalenza iphutha kugcina ngoko konke bese ligila umhlolo, ligila imanga. Abaningi bethu bashaya inhlabathi, bashaya ngamathuna, ngabantu abalele emathuneni abangabanakile. Asisho ukuthi amadlozi awakhoze, but masazi ukuthi ngabona abantu abasiphethe ngabantu abakhona lapha. Inkosi ibusise mbukelo khona ekhaya, uchube ulandele, subscribe umthandazi uDlamini, uzakusiza kakhulu. Inkosi ibusise, ngiyabonga mbukelo khona.